Mzilikazi bangela siyabangena. Hawu owami baby. Hawu unjani? Ngiyaphila unjani? Ngiyaphila nami. Hawu sithando sami yazi ngazile nje ukuthi njengoba kuyi-Valentine's ngizokufica la. Imake mabhece sengubheki wakho mina manje. Eh uyisithandwa sami wena nje. Bhece kade sahlukana mina nawe uyazi usengithanda umanzini manje. Awuyazi nawe bheka ukuthi i-best couple of the year. Sinkanyezi nesibhakabhaka. Samathi nolimi. Sigwinya nopholoni baby. Thina-ke siyigwinya no-cheese. Nawe uyazi akekho-ke umuntu ongakhetha upholoni over cheese. Asambi owami. Hawu baby. Owami baby. Uyahamba ngempela naye. Eish. Ah. Owami sejole nomanzini ngempela. Ashiye mina. The whole bhece. The whole me. Ayi ngeke kumele ngenze iplanet. Ngena. Hayi mfethu. Singathi sibanga intombi nawe uzongivakashela ekhaya. Hayi mfethu okusempeleni anginjalo. Anginjalo. Hayi uyahlanya ke wena. Hayi mfethu yabo uowami mina ngiyamthanda mina mfethu owami yabo. Owami ishere green. So noma sengasathandani naye angifuni ukuthathana nesigebengu nje usikhotheni. Yazi uzongihlanyela wena la. Hayi mfethu yabo ngifuna ukuthi owami mfethu abe nempilo engcono mfethu umphathe kahle. Futhi ngiyazi uma kuyi-Valentine's uthandana njengoba kuyi-Valentine's nje. Uthandani? Simple. Ngithenga lunch bar. Lunch bar serious? Lunch bar mfethu. Plus ayibizi yazi lunch bar. Ishephile 16 rand kuphela nje. Hayi okay hamba ke. Yeah, sure. Yeah. Yazi namanzi engijwayela ngabi kade ngikulindile mina lana. Ngikuphathele i-present la. Cela uvala amehlo. Imali kufo ngivala amehlo nawe ucela uvala amehlo ngiphethe i-present. Hawu owami babe. Mabhece ufunani la? Ah sithando sami khona into ekumele ngikutshele yona sithando sami. Khuluma usheshise-ke mabhece mina ngiyaphuthuma ngifuna ukuya kumanzini ntambama. Uyabona-ke yena lo manzini othi uyakuyena. Isigebengu esikhulu la eMaritzburg. Mfana. Mabhece musuqamba amanga. Ngiyakutshela buke yabo zonke iy'gebengu zala eMaritzburg zikhothama kuyena. Criminal yangempela mfana yabo wena uzoba ney'nkinga ngiyakutshela. Mabhece umanzini umjida o-right. Musuqamba amanga. Manzini lo wayeboshiwe wahlala iminyaka ejele before azofika la eMaritzburg. Akekho right for wena ngiyakutshela. Onamarovonono. Mabhece musuqamba amanga. Yabo uma ufika kuyena ngithi uya kuyena ntambama uma ufika kuyena uqonde ngqo umgate ufike uze la uzoza unamarovonono. Alingi uthandana nomanzini ukubulala. Mabhece ngibhedele hamba la hayi. Hawu manzini kanti umabhece ubeqinisile. Uma bheke ubeqiniswe ngani? Ukuthi unamarovonono. Amarovonono. Tshelile baby yabo lo isigebengu esikhulu unamarovonono uzoyishaya iqembu ikhumbi yakho. Ngcono ngoba uyizwele wena. Hayi bo. Yazi manzini mfethu angisakufuni. Angisakufuni. Ya usafunwa wena. Woza baby sami. Hawu. Anginawo amarovonono mina. I-lunch bar lena mina ngikaze ngaboshwa. Hawu. Anginawo amarovonono. Hayi manje yazi